Owayengumsakazi wokhozi FM uNgizwe mchunu angase yabonakale kumabonakude sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuso njengamanje ukubingela la yona ke mathinda cebo Storm zomqomela amehla kabanye zebaqomela imali uthi ukwazi kana wethu ungabe usuku lakho lokuqala la ngicela uthonze kulungele press subscribe button ushare uphinde ucomment okhuluna konke usayuma subscribe ikhamera lakhe hamba kodwa ke so senze ukuthi kube wena oqala utho notification uma sikufaka la video phambili kanti ke ngabe umdala la ekhaya uyazi ukuthi sihlangana lapha ku comment section uNgizwe mchunu njengoba wake wakhipha itemu elalithi ziyakhala manje uzokhumbula ukuthi lelo temu lake lalwelwa kakhulu emva kokuba ke uNgizwe elikhiphile abakanandosi balisebenzisa nabaka Dstv balisebenzisa ubeke esekuveza ukuthi cha njengoba ke esekhululiwe engasaboshiwe ngokusemthethweni njengamanje uzobuyela kubona ke abaka Dstv njengoba bade bemthembisile ukuthi ke bazomenzela into engcono uma ke eseqaqiwe engasaboshiwe ukuya sekuthembisa ukuthi amabhinca angase awuholele itemu lawo elithi ziyakhala uzokhumbula ukuthi umholi wetemu uyena ke uNgizwe mchunu uyachaza Sathi sikhulu sokuthi ke futhi ke engingene kulo live omfishane kakhulu ongeze kuba mude ukuthi njengoba sesikhululekile nje manje kuningi esifanele sikwenze oqala nje sengibathintile abanga multi choice njengoba bathi ayikhale zakhala bajabula badla kwenzeka yonke into ababeyifisa bona batrend benza yonke into kodwa thina njengabanikazi bakayikhale singamaphinqa sesithule lutho ngimthintile kumfoka Dlamini ngamthinta uCEO wakhona sobonana nabo maduze manje ngoba bangethembisa ngesikhathi siyakubona ukuthi nje babethe cha akulinda kuphela icala kodwa bona balilindanga icala ukuthi lize liphele baqhubeka kanye nempilo eke bajabula kwamnandi ukukhombisa ukusobalaka ukuthi ukhona owenziwe isilima phakathi kwethu nabo aphinde ke ngamza kwethu ke ngithi ke sobonana nabo maduzane bekwazi ukuthi bawaholela amabhinqa nemisebenzi yawo emihle abayenzile netemu lawo amabhinqa ziyakhala ke manje kuzoba njalo nje konke ngizona update ngakho okufanele ukuthi nikwazi nizokwazi na kanjani phinde